kwaba khona umntwana owayengene izilwane kusho ukuthi kwaNdebele kudume lokho ukuthi umntwana maka ku matric bathanda ukulahlela abantwana ngezilwane babafaka izilwane why kube ukuthi bafuna ukuhlanyisa umntwana wangena hlanya lo mntwana wangena hlanya. Okay, babukeli beCopen TV njengamanje ke siphethe nangugogo Ngwenya ke okuyiyena naye ufuna ukuthi nje fahla akwazi ukuthi abeke uvo lakhe. Gogo Ngwenya sicela ukuthi nje ubuke utshela abalaleli noma babukeli beCopen TV ukuthi kahle indlela yakho wena ithini nokujula kwakho kule nhlangano yabala yaphi bendabuko. Sanibonani, Thokozani, Gamagu. Mina nguDr Ngwenya. Sibongo lesi esokugana kodwa mina nguDr Mthembu ekhaya, and then mina uhambo lwami ngaqala ukulihamba 2004. Yebo, mangicala ngangisesengane kakhulu ke lapho ngingazi lutho ngoba mina ekhaya ngakhula kusho ukuthi ngiphansi kwesonto. Yebo, mangithi ngikhula phansi kuba umbishop baba umbishop noma umbishop kushuthi abogogo labo nomkhulu baseZayoni. Ithe mangena ke lapho ngihamba leyo ndlela ngiyazi indaba yobunyanga, ngiyazi indaba yezangoma. Angicala kanti ingulo, mayengicala ingulo kanti ngithola i-firstborn yami. Mangicela ukubeletha i-firstborn yami nje amsho sesenamamanzi intombazana yami kwaba ukuthi umntwana makagula uphethwa i-asthma. Ngaze ngabonwa umunye udoctor wangaphandle impela nje wangaphandle waseAfrika asho kimi ukuthi hayibo lo mntwana ngakubona njalo wena ngamalesihlanu njalo ula ngihamba khona lana eDube eLenset. Ngithi mina hayi bathi umntwana uphethwe yi-asthma noma i-bronchitis. Lapho wavele wathi kimi hayi ngicela ukuthi uhambe uyoconsulta nento zama ancestors, which means amadlozi. Ngahamba ke kanti uqala kwami ke ijourney yami ke from lapho umntwana emncane ngabuya ke ngezwe sokuthiwa umntwana ugobeka amaphaphu. Ungena kwami umntwana beyasebenzisa ispray sa-asthma every day. Kusho ukuthi beyahlala nama-attack lo mntwana every week, ngichange spray every week se-asthma up until ngangena ephehlweni. Ungena kwami ephehlweni kwaba ukuthi umntwana uyalulama uba right akasaphindanga ukusebenzisa ispray up to today. And then ngihambile indlela yami man 2004 ngangisebrongospruit sabizwa Mpumalanga. Ngahlala lapho 6 months yonke bangihlala ngaze ngaqeda ngabuyiswa ekhaya. Ngangibuyiswa abantu baseSwaziland kusho ukuthi ngangiphethwe ubaba waseSwaziland. Then kodwa engaphi brongospruit kwaba ukubuya kwami wangiphothula ngayenza umsebenzi wami ngaze ngakhona ke ngoba mina ke kakhulukazi ekukhuleni kwami kule ndlela yami wayengifundise kakhulu ngizothini kakhulu ukuqinisa imoto nokuqinisa imizi nokuqinisa umuntu njengoba ngikhulumile ukuthi ukulahla umuntu ithunzi elibi kwaba yinto ke mina engiyifundayo kakhulu ke kwalezi sengizibalile kwaba ukuthi sengize futhi bayibiza ngokuthi mawukwazi ukuthinta abantu ke ubhuti bethu laba abayenza lo msebenzi wabo. Angazi noma ngichaze ukuthi benza umsebenzi onjani. Yebo impela ngiyacela impela kabi ngiyacela impela please ukuthi usichazele ukuthi umsebenzi kanjani ukuze sizoba specific kugqame nakumbukela ukuthi sikhuluma ngani. Okay, umsebenzi ukuthi laba bama heists. Yebo bengidila ngabo ke kakhulu ke nabo ke labo kena ukuthi ngize ngikwazi kakhulu ukuthi ngidile ngento yama case makuthiwa ulaphi ulungisa icase kushuthi mawumazo yenkantolo yabo into ezinjalo ngafunda nalokho kakhulu ke. And then njoba bengikhulume kakhulu ukulahleni ithunzi ngoba ithe ngisasephehlweni kwaba khona umntwana owayengene izilwane kusho ukuthi kwaNdebele kudume lokho ukuthi umntwana maka ku matric bathanda ukulahlela abantwana ngezilwane babafaka izilwane why kube ukuthi bafuna ukuhlanyisa umntwana wangena hlanya lo mntwana wangena hlanya kanti sizimanje kwahead ukuthi sifunde kwaba ukuthi isiguli sethu ke sifunda ngaso ukuthi mawulahla izilwane usilahla kanjani. Impemiso yakhona umntwana angena vele zimphethe yena azajika umbona ukuthi umntwana isilwane ngoba banalento ukuthi badlelana umona kakhulu so balimaza abantwana kanjalo ke ngokubafaka izilwane. So kwaba ukufunda kwami ke ukuthi makuthiwa kulahla umuntu isilwane okujika ukulahla abantu kushuthi abangene izilwane eziningi ngoba kushuthi wayema lo mntwana wama ewindweni wavele nje walithi kancane kodwa la
wayehlanya man, wayehlanya. Kodwa-ke kwaba kufunda kwami kanjalo-ke up to today ngiseselapho ngisayimastera lento leyo and sengikhule kakhulu kule nto leyo ngoba njengoba ngisho ngithi abantu aba-understand nokuthi idlozi likhula every year liyakhula idlozi. So manje abanye abangazi namhlanje abantwana ukuthi ukukhula kwakho ukhula different. It's like wena mawukhula every year unyaka wakho ngithi uyakhula ngithi you add a year in your life. Uzibone nawe isimo sakho usho ukuthi hayi man kulo nyaka benginje kodwa kulo nyaka man khona isimo sami sokukhula sishintshile. So nasedlozini kunjalo ngoba lento mele ukhule ngayo even nokulapha kwethu ungasho ukuthi ngangilapha lo kuyaqala ngangilapha ngalendlela kanti manje sokujikile so uyayimastera so ufunda okuningi ukuthi maybe wawusebenzisa iyeze elilodwa mara manje sokwazi ukusebenzisa amayezi wahlanganisa ukuthi le ilahla so le uyabona ukuthi ukufunda kwakho kusho ukuthi every year njengoba ngisho ngithi uyakhula edlozini uyakhula ethongweni up until ngize ngithole into yasekhaya imvelaphi yasekhaya kusho ukuthi ekhaya bebangazazi ukuthi bavelaphi ne up until kusho ukuthi ngo-2000 it was 2013 2013 kwaba ukuthi manje idlozi nami phela ngiyahlala kule nto ukuthi hayibo phela mangazi imvelaphi angithi ekhaya manje iyafuneka lento kusho ukuthi ngo-2013 ngizothini ngangiphothula okunye ngangikhula futhi kokunye ngoba manje angithi sithwasa lo mndawo sithi Mnguni bese siphinde sesithi sithwasele ezinye izinto zokukhula amakhosi ubuprofeti njengoba ngisho ngithi ukukhula kwami kwakukuningi kakhulu. So uthe 2013 mangiphothula okunye futhi osedlozini kwami ekhuleni kwami komkhulu futhi kwaba ukuthi manje ulanda ulungisa imvelaphi yasekhaya. Ekhaya bangazazi kanjalo wakhuluma umkhulu waqobuka umkhulu wakhuluma washo ukuthi hambani endaweni ethize ngizothumela abantu abaseyeshele abazonilanda banise ekhaya straight kusho ukuthi ngikhuluma esihlangothini la kabotata kwaba ukuthi bayazi kusho ukuthi nje kwaba nomsebenzi kanti kulo msebenzi kwavela omunye ubaba uVuyani ngizothina umshana kubabami makamshana kanjalo kube ukuthi bayahlangana khona e-funeralini mabahlangana ukuhlangana kwabo ba-introduceana how lo makakhuluma asho ukuthi hayi mina ngumpheceka nalwathi nami ngumpheceka mosugokwami umama ugokwami umpheceka kwaba kanjalo ukuthi uMahadebe kwakhulisa kwabe nje kulandelwa kanjalo uthe umkhuluma kasho ledlozi lamakhuluma ukuthi hayi lapha enofika khona ekhaya yofika uthola izwalo kwasisa likwazi lesi kodwa angeke siphile isikhathi eside ngicela ukuthi isheshe nambeni ayokwazi ukuthi anilandele umlando wenu ngempela wahamba mabafika bathola ukuthi kusho ukuthi khona la ekhaya la eOrlando khona isithombe sakagogo nomkhulu bebashada nangale mabafike eShell Eastern Cape Exploit mabafika lapho bathola the same photo baze bafona kanti ngikhona endlini mabafona bathi hayibo nasi isithombe sakagogo nomkhulu bayashada sikhona lapho ngithi sikhona nazi bathi kanti bafikela straight ekhaya kubo bamfumana vele ugogo bamthole khona wakhuluma after a week bangibiza mangifika bafike bangenzela umsebenzi imbuzi yami bangiphahlela bayenza yonke into bavuma konke ukuthi yebo vele ikhaya labelaphi vele ikhaya labomkhulu into yasekhaya lena bangathuki ngiwakhona straight kwaba ukuthi sithole imvelaphi kanjalo ke through iThonga kanjalo ngakho ngisho ukuthi ekukhuleni kwethu man edlozini kukhulu i-journey ende njoba ngisho ukuthi mina ngangizazi ukuthi ngoNomahlubi wala eGoli but ngikhuluma isiZulu ithe masengifika bathi no imvelaphi yakho umXhosa wase Sterkspruit ngizothi ndilimpondo so that is how ngikwazi ukuthi ngizazi ukuthi mina ngigcine kakhulu kuphi kuboqamago emaXhoseni yebo so ngokuhlahla nje vele inhloko nesixhanti nje obusuhlahlile wasinika umhlahlandlela mhlambe gogo ake ngibuza ukuthi njengoba usukulendlela unayo indumba la ukuthi usebenzela khona uma unayo indumba usunaboni abafundi bakho noma amathwasa onawo njoba ngisho ngithi sekudala ngathatha nomsebenzi ngina indumba engisebenzela kuyona dala nginayo vele ngoba ngaphuma ngeinkomo ke mina sabe sahlotshwa ezimbini
so nginawo amathwasa namanje khona usisi lo ngize naye uyithwasa lami lo mhlophe lona balokhu bemthuma shema umntanami uyithwasa lami naye, and then abanye bakhona njengamanje futhi ngisaya khona emgidini khona omunye naye ngilungisela umsamo wakhe, so namanje ngisabheke khona nje la eKlipspruit ngiyakhona futhi naye emgidini wakhe ngiyomlungisela futhi umsamo awubeka ushifta from la kusho ubeka uthutha from la awubeka kwenye indawo eright futhi abalungisela kahle. So nalapho nje ngithema ngiphuma nje ngisalungisa besikhona khona ebusuku imbuzi uyazi into zomsebenzi ngilungisa umsamo namanje nje ngisayobona ukuthi unjani yonke into amba ngendlela nayo yonke into baba ngiyasebenza manje mhlawumbe kubantu osuke wabasiza ingqinamba noma mhlawumbe inkinga kakhulukazi abantu osuke wabasiza iziphi ababhekene nazo mhlawumbe ngokwezifo oke wayiqaphela mhlawumbe ushukela mhlawumbe ibhande yini izifo nje osuke wadila ngazo kakhulu kubantu abangama customer akho? Mina njengoba ngishilo kusho ukuthi kakhulukazi ngidila ngamathwasa ukuphothula ngoba yila bengiqala ngabo ngiqala from kulabo abancane shuthi nje angisho ukuthi kodwa angisho ukuthi kulabo abancane kakhulu from abo 16 17 18 years lapho from lapho ama teenagers then kulapho ngiqala ke ngithi ngibamba umntwana ke, and then bese engingadila ngakho kakhulu njengoba bengishilo ukuthi ukulahla umuntu isilwane ukukhipha umuntu isilwane makuthiwa unesilwane noma idlozi elibi esikwazi ukuthi mangabe silikhulumisa sikwazi ukuthi silibuyisele emuva nje futhi nasentweni zamanzi ke ngiyasebenza kakhulu ngiyasebenza kakhulu entweni zamanzi. Okay, amanzi njengoba mina ngumfokambatha nje usontshikazi kanje angaze ngisebetshenzwe ngamanzi ngiyasaba mhlawumbe awanabo nomgozi obuningi nifike nenzeni emanzini makuna umnomzana wakhona nimcela kanjani ukuthi nikwazi ukuxhumana naye ukuthi angangilimazi ngoba ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ungise emanzini kodwa anginalo ulwazi oluningi sacela nje ukunabela ukuthi amanzi wenza kanjani makuthiwa kunomnomzane olaphana. Kusho ukuthi emanzini mina ngiyayicela kakhulu ama clients ami ukuthi ngicela bangisilele amanzi afuna ukuzila baba uzila icansi uzila nje into enokudla khona ukudla ongakudli uyazila nje impela uphahlo ucela uphahlo 7 days nje ucele nje khona nami into engizokupha zona ukuthi mangabe ngibona ukuthi ngibona ukuthi isimo sakho sinzima kakhulu uzohamba ungezele wena 7 days bese kuqala kwami ke ukuthi ngihambe bese then after 7 days ngizokisa ke emanzini ke ngoba phela kumele ukuthi mangiyocela lapha ya khona indlela yethu ukuthi sicele ngayo sifike sishweleze sicele ukuthi umnikazi sicela ukuthi manje sisebenze ngoba yena noma azokushiftela akakushiftela ukuyakude kakhulu uyashifta njami lapha njengale asithi 2-3 meters away just a meter away, and then bese ke siyakwazi ukuthi sisebenze then naye ngesikhathi angithi nawe ubheke wena ukuthi ngesikhathi usebenza kanjani akumelanga ukuthi uthathe isikhathi eside ngoba sibale abantu angunderstand ukuthi kulamalanga mabathi bafaka umuntu umhlalisa isikhathi eside emanzini akumelanga, more especially mangabe kuumuntu owazi ukuthi angithi sonke singabantu bamanzi kakhulu uyayibona lento leyo, so akumelanga ukuthi mangizokufaka emanzini ukufaka isikhathi eside kumele ngene ngenze insebenzo yami siphume sapi ngoba yonke into ihamba ngesikhathi emanzini. Yeah. Kulungile, ngiyabonga kakhulu gogo, ngizocela ukuthi ngithathe ithuba lokuthi ke manje ke uvalelise mhlawumbe noma udlulisa imizwa yakho kubantu bakho abakulandelayo nama customer akho osebenza ngawo. Okay, Dr. Ngwenya lona ugogo ngikhona la eOrlando East 1485 Sofa Sonke Street. Bengicela ukuthi another thing ngikhona ku FBO which is faith-based organization under a political party. Angazi noma ngiyakwazi ukubiza ngikwazi angithi but under a faith-based organization futhi ngisebenza nabelaphi nje kuyo yonke indawo njoba ngianda ka aba nakhona ngizothanda ukuthi ngikhule njoba sengingakhula nangale kwa faith-based and kuko konke ngiyacotha ama clients angeza ezongibona ngizowasiza. Siyabonga kakhulu. Thokoza gogo. Siyabonga kakhulu babukeli beEcoPoint TV the call lo xolane ke mfowambathu uShantu Ndaba Zethu Mthiya uSontshikazi uShort Martinez Qamsodle madle bana khonto zicololo umthithatha kodwa ke lo chatha asibonane ke kwenye episode elandelayo.